Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona makuthi usuku lakho lokuqala ukuyona le channel. Make sure ukuthi ke uyasubscribe ekuyona i-channel, ungakhohlwa ukuciphiza i-notification bell ukuze uthola ama-notification makukhona ke i-video esifakayo kwezemidlalo osukela namhlanje ke sokubhekela ke lapha ke ama-transfer rumors ngempela ke asethe enzeka ekulona ke usuku la namhlanje. Sibhekela lapha ke kwiqembu le-Orlando Pirates, iqembu le-Orlando Pirates ngempela ke nalo ke impela ke selicacisile ke lapha ke ngoko-coach okanye ngithi ke lapha ke assistant coach yayo ke lapha ke Orlando Pirates lapha ke umnumzane ke uMandla Ncikazi. Orlando Pirates ekuthiwa ngempela ke inezingxoxo ezokuthi ke lapha ke extend i-contract yakhe ke lapha ke uMandla Ncikazi njengoba ke izophela ke lapha ke ngoJune lapha ke next year. Mandla Ncikazi ngempela ke usebe negalo elikhulu kakhulu lapha kwiqembu le-Orlando Pirates since lapha ke ngempela ayisebenza ke lapha ke naye ke lapha ke uJoseph Simboba lapha ke ngawo unyaka ka2021 until ke lapha ke ezasebenza ke naye lapha ke uJose Rivero okuyena ke oyi-head coach njengamanje. So lapha ke i-Orlando Pirates ngempela ke sibeke iphepha nepeni ke etafuleni ukuba bamsayinise i-contract yentsha lapha ke ngonyaka ozayo mase kuphele ke yona i-contract akuyona. Like i-video ke bese uyasubscribe akuyona i-channel, mina nawe ngizolonga updates ke nje ukuthi ngabe kuqhubakane kuyona i-DStv Premiership mayelana nawo ama-transfers. Bye bye.